Siyanibingelela nonke ababukeli nabalaleli egameni leNkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi leNkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi leNkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda, sibe nokuqonda imbhalo engcwele. Kulabo abalalele emva kokulalela, abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanesambulo ufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni, ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa ukusharisha ilink nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa nasuke ifundiswa ukube ngabe iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. So ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivale amehlo, sibonge Baba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, yamkelana umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo, umoya ongcwele esihola egazimulisa inkosi yamakhosi uKristu uJesu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele. Amen. Siyanibingelela bazalwane. Siyanibingelela bazalwane. Siyanibingelela bazalwane. Amen. Nkosi Jesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yokuphila. Sonke sifuna bona ufakazi ngayo impalo ukuthi yinye inkosi, munye umbhabhadiso, yinye futhi inkolo egameni likaJesu Kristu. uNkulunkulu oyedwa ongenamphelekezeli, ongenambonisi, akanayo omunye uNkulunkulu oseduze noma osemva kwakhe. Uzenzele konke ngamandla akhe, wagcwalisa umhlaba ngokugcwala kwawo. Siloke simbonga uNkulunkulu ngomusa nangesikhathi asenzele khona ukuba sikwazi ukuthi sime la, siqhubeke sithule ubufakazi ngamandla akhe kulabo abakholwayo nalabo abangakofinyelela eqinisweni, okuyingeyona intando yakho ukuthi bangafinyeleli, kepha kuwo abantu bonke abantu beze kuye, kuzona zonke izindawo abantu balizwe iqiniso. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele. Siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe yona yodwa ayithumele ezweni ukuba izoba umhlatshelo
nendlela yokubuyisana kwethu noNkulunkulu ebungcweleni. Siyambonga uJesu Kristu inkosi yethu, inkosi yenkazimulo, inkosi ebusayo emhlabeni ezulwini nangaphansi komhlaba. Sibonga uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abangcwele abanika amandla nobufakazi ukuba bahambe izizwe zonke bashumayele, benza abafundi, bababhaphathise abakholwayo. Nathi sikhulekela ukuthi uNkulunkulu asenzele indlela, sinika amandla, sihambe izizwe zonke, sisebenze lo msebenzi, sishumayele ivangeli egameni likaJesu Kristu kubo bonke abakholwayo bangena emanzini. Konke sikwenzayo asikwenzeli udumo noma inkazimulo yethu, kepha sikwenzela ukubonga nokudumisa uNkulunkulu osibizile ngecebo lakhe ngegama likaJesu Kristu, inkosi yokuphila. Leli vangeli limi ngamandla kaMoya Ingcwele, alimile ngamandla omuntu noma ngokuhlakanipha komuntu. Konke kungumusa ovela uNkulunkulu, esizibonga kuye ngakho konke asenzele kona. Thina besifile ezonweni, sifile eziphambekweni zethu, ebesizenza singenakho ukuqonda, sizibona silungile emehlweni ethu, kepha uNkulunkulu omusa wasenzela inceba ukuba asizwele ngoba uNkulunkulu ozwele. Uthi yena ufuna uzwelo nomusa, hayi imhlatshelo. Ngakho wasizwela, sasesithola umusa wakhe, sasindiswa ebubini bonke benyama, namanje inyama engakofuni ukujwayela ukuthi yenze intando kaNkulunkulu. Sisayithobisa ngakho ukuthi sikhalele yena osibizileyo ngecebo lakhe ukuze sipheleliswe kuye, siyenze intando yakhe ngokuphelele. Ukuba lokhu akwenzeki ngamandla umuntu, kepha kungumusa kaNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu ngabazalwane abamukela ivangeli, abazizwa bejabulile ngokuthola imfundiso yeqiniso kusukela eMpumalanga, eGoli, ePretoria, oLimpopo, KZN, Maritzburg, Vryheid, ziningi izindawo, Eastern Cape, Western Cape. Laba bamukela ivangeli bethokozela amandla kaNkulunkulu abonakaliswayo ngalezi zikhathi, abakholwa iqiniso nabakholwa ivangeli lensindiso elingabhanqiwe nalutho ngaphandle kwamandla kaNkulunkulu. Ongipha incwadi yaseKorinte isahluko 1, isahluko 3, kusukela kuverse 1. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesithathu ivesi lokuqala. Nami ke bazalwane, bengingenakukhuluma kini njengabokomoya, kepha njengabokwenyama, kwaba izingane kuKristu. Nganiphuzisa ubisi, nganipha ukudla okuqinileyo, ngokuba beningakaqini. Yebo, nakalokhu anikaqini. Manje ke into eyenzakalayo, levangeli abalizwile liqala, bazwe umlilo kaNkulunkulu ufika, bezwa ukukhona kukaNkulunkulu ngezwi lakhe. Okuningi abantu ade bengakwazi ngeBhayibheli sakwambula, okunye kwakho sisakwambula, ngokuba ukwambula lezi zinto sibuyisa abantu ekhanyeni, sibakhipha emabanjeni amanga
lokho bebephuma ebumnyameni beza ekhanyeni. Mebefika ekhanyeni kufanele kuqale badle ukudla okubalungele ukuze bafinyelele ekutheni badle ukudla okuphelele. Njengamanje mawufika baningi abantu abafikayo izikhathi eziningi bezofuna ukuhlanganyela nathi kule nkonzo leyo kubuyisana noJesu. Into abantu abaningi abafike bayithole ukuthi sihlezi embhalweni sichasisisa imbhalo, sihlola imbhalo. Abanembuzo bazithola bekwazi ukuphenduleka ezintweni abangaziqondi. Lokho kwenza ukuthi abantu bagcine sebehamba noNkulunkulu ngokuqonda, bafunde amabhayibheli abo ngokukhuthala ngokuba ubisi sebeyakwazi ukuliphuza. Lapho khona behamba bebhajwe endleleni bafunde baphinde babuye bazobuza, bachazeleke, bakhule. Asikhulumi nabo njengabantu nje bakamoya engathi manje sebekumoya, kepha siyazichaza izinto zikamoya bathi break it down noma sizichasisele ngale ndlela yokuthi wonke umuntu azizwe enokuqonda engasele ngaphandle. Bese kuba khona laba abazitshela ukuthi bona sebengadla ukudla okuqinile abangafuni ukuphuza ubisi. Uthola ukuthi umuntu ngoba naka ukuthi usindisiwe, wazi amavesi athize, usezitshela ukuthi uyalazi iBhayibheli, akasafundiseki, usegoloza ngale mbhalo embalwa ayaziyo, agcine elimala ekhubeka endleleni ngenxa yokungabi nakho ukuqonda izinto zikamoya. Izwi likaNkulunkulu elokufundisa ukuthi abantu baqonde ukuthi uNkulunkulu ngubani, uNkulunkulu ufunani, kuhanjwa kanjani noNkulunkulu, uNkulunkulu yini ayilindele kithi njengabantu abathi bayamkhonza. Uma ungenakho lokho kuqonda, wena uzokholwa, kepha ekukholweni kwakho uzoba nakho ukukhubeka endleleni ngokuba awuphelele ekuhambeni kwakho. Leyo nto iyakulimaza okholweni lakho. Ingakho sithatha imbhalo njalo mesishumayela ngithi ivula laphaya, uvule laphaya, uvule laphaya. Leyo nto ngeke uze uyenze uNkulunkulu engenawe, futhi leyo nto ngeke uze uyenze uNkulunkulu engakuphanga. Kuzoba nzima ukuba uzofuna ukuzenza mina noma wenze into engenzayo, kepha ungabi nakho ukuqonda nesambulo, uzithole sowenza izinto ngenyama ngoba yini awukho kumoya, lezi zinto ezikamoya. So bonke abantu abafuna ukufundisa noma ukwenza lezi zinto bafanele ukuba babe kumoya banike. Nami ke bazalwane bengingena kukhuluma kini njengakwabomoya, kepha njengakwabenyama, njengakwabayizingane uKristu. Nginiphuzisa ubisi, anganipha ukudla okuqinileyo. So kunabantu vele ade bekholwa kwamanye amabandla, bekholwa ngenyama, ngoba amabandla namasinagoge kaSathane. Into ecasula abantu kakhulu ukuthi usho izinto njengoba zinjalo. Iyona into ebacikayo ukuthi mina nginikwe isibindi sokuthi ngikhulume izinto zomthetho kaNkulunkulu. Ngingabhinciseli. Abafundisi abacupha isisoka isikhathi esiningi bayabhincisela, abayikhuluma indaba yobufebe, abayikhuluma indaba yamanga, abayikhuluma indaba yokudakwa. Bona bakhuluma ukuthi nje nina nifanele ukubusiswa kuphela, uNkulunkulu unibekele izibusiso. So ekuhambeni kwenu nilindele ukuthi uNkulunkulu aninike kuphela. Nina uNkulunkulu aninikeli kuyena izinhliziyo zenu nemphefumulo yenu ukuze nipheleliswe kuye. Konke nikwenzayo nikwenza kuNkulunkulu ngethemba lokuthi fanele nihlomule kuyena. So akusekho nsindiso ngokusindiswa kokuphenduka ezonweni, sekukhona insindiso yokuthi uNkulunkulu ukwaleta izibusiso. So lolo vangeli lelo lenza abantu ukuthi uma bezwa umuntu oshumayela njengami bathuke, bavula amehlo, bathi abanye ngiyahlambalaza, ngibiza amagama anzima, ubufebe, ukuphinga, izitabane, ongqingili,
Amagama labantu bathi ahlambalaza kufanele kube namagama angcono abekwayo kakhulukazi lokufeba. Naleli lokuthi unyoko noyihlo. Ukuthi uyihlo sekwaba inhlamba kulesikhathi samanje. Ukuthi unyoko sekwaba inhlamba kulesikhathi samanje. Ngenxa yabantu abafikile benyenya bezonifaka imfundiso ezithambile eziteketiswa ngamanga ezijabulisa inhliziyo. Manje ke thina sifike kubantu sibakhumbulele izinto ezibathusayo, zifike zibathusa abantu lezinto bese kuthi labo bona ababiziwe ngokwecebo likaNkulunkulu bafuna ukubuza bazi ngoba bafuna umuntu okholwa ngempela ulandela iqiniso afuna ukubuza noma into engayiqondi uyabuzisisa. Uma esechazelekile ngaleso sikhathi uyakholwa iqiniso. Abantu abakholwa abantu abezwa izwi likaNkulunkulu bezwa abantu. Uma lo nto ingashiwo ngomfundisi wakhe angeke azayenze futhi ngeke azayilalele ngokuba mina ngasindiswa yilo mfundisi. Ukhombisa ukuthi ingqondo yakho engamfundisi. Eyizo lonto le ongiphe yona incwadi yaseKorinte sahluko 1 funa uverse 3 ngoba khona lento eyenzakala emabandleni. Ungalilinge mawukholwa uthi owami. Wena umntwana kaNkulunkulu uma wenza izwi lakhe. Into kumele uyazi iBhayibheli lakho. Mengikubiza ngikubizele eBhayibhelini. Uma ngikubhabhatisile wangena emanzini, wena umsebenzi wakho ukuthi uhlale ezweni ukuze ugcwalise izwi likaJesu. Awuyena wami. Awungikweleta ilutho, angikweleta ilutho. Umsebenzi wami enkosini yebo ngoba ngokwahlulelwa uyokwahlulelwa ngokuthi ufundisiwe izwi engikufundise lona. Uma uhlulekile yizwe ngekufundise lona uyakusha uyesihogweni. Kepha uma ulenzile izwi umsebenzi wami lo engikwenze kuwena uyakuphumelela wena uyakusindiswa uthola impilo ephakade. Ngakho ke ufanele ukuqonda nina bonke abantu enengqondo zabafundisi bami. Into ekumele ni-understand iBhayibheli. Into ekumele niqonde yizwi. Mina ngingazwana nanombani ongcwele ophila impilo omngcwele esikhuluma izwi angelo wami umuntu akaze futhi ukuze kube wami. Uma sihlanganyela abantu bebona umsebenzi engwenza obalekile behlanganyela kuona amandla kaNkulunkulu lawo angaze ngenze lutho. Mina ngivumele ukuthi uNkulunkulu asebenzise lo mzimba njengoba awenza nakuJesu nakuJohane uBhaptist nakumpostoli uPawulu wakwenza nakwabanye abapostoli nabaprofeti. So into ekhona leyo ukuthi abantu benze lo msebenzi lo ngaphandle kokubheka inzuzo nokubheka umkomelo walemhlabeni kepha bebheke umvuzo wasezulwini. Ukuba lezi zinto asizenzeli ukubukwa nodumo, sizenzela ukuthi sibuyisele abafowethu nodadewethu nomama nabantu abadala amakhehla asebephumile endleleni. Ababhajiwe kwizimfundiso ezidukisayo zobumnyama bedlala abafundisi abawofukwe baqamba amanga ababatshela izinto ezingahambisani neqiniso kepha ngenxa yokuthi bakhulele ngaphansi kwalo mabandla sebebhajiwe lapho sebemile izimpande zikaSathane zamanga sebemile izimpande zokubhajwa esonweni akusekho ukwahlukana nesono. So manje thina besishumayela ukuthi abantu beze kuJesu not kumina. Uma sihambisana ulandela lemfundiso ingokuba lemfundiso uyakholelwa ukuthi iphuma kuNkulunkulu njengokusho kwembhalo. Awuyena no akukholwa uyedwa wami. Uma ngishumayela uBright efunda noma uBright ayifundisa ngingekho umsebenzi kaNkulunkulu. Ishini incwadi. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Yes. Ngibonga uNkulunkulu wami ngesikhathi sonke ngani ngenxa yomusa kaNkulunkulu eniuphiweyo kuKristu Jesu ukuthi ezintweni zonke nicetshiswe kuye ekukhulumeni konke nasekwazini konke. Yes. Njengalokho ubufakazi ngoKristu baqiniswa kini ukuze ningasilalelwa nasinye isiphiwo somoya, isiphiwo somusa, nisahlalele ukwambulwa kwenkosi yethu uJesu Kristu, yena oyakuqinisa nani kuze kube sekupheleni.
ningabi nacala ngosuku lwenkosi yethu uJesu Kristu. Uthembekile uNkulunkulu okungaye nabizelwa ekuhlanganyeleni nendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. Sibizelwe kuphi? Ekuhlanganyeleni nendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. So into eyenza thina sibe mqondo munye, sibe lizwi linye ile elaphakathi kule ncwadi. Fanele sibe munye ezwini. Kubona bonke abantu abathi bayakholwa, uma ukuthi uthi uyakholwa kepha uphikisana noma awuvumelani nezinto ezibhalwe lapha phakathi kule ncwadi, kepha uthi usindisiwe uhamba noJesu, awuqhubeka ngithini? Kepha ngiyanincenga bazalwane, Ngiyalincenga bazalwane, ngegama lenkosi yethu uJesu ngegama Kristu, lenkosi yethu uJesu Kristu, ukuba nikhulume izwi linye nonke, so sonke sifanele ukukhuluma lizwi linye, kungabikho ukwahlukana phakathi kwenu. mase kukhona ukwahlukana, ngokuba kusho ukuthi ke abantu sebezikhethele izinto abazozisebenzisa ezihambisana nabo, lokho abangakufuni bazobeka ngaphandle uma kuzobaphazamisa kulento abafuna ukuyenza. So uma esontweni noma ebandleni, noma ngabe ibandla lasemaromini, noma ngabe ibandla lamaRoma, ngabe iLuthela, ngabe iPentecostal, ngabe iMethodist, noma ngabe iseZion, noma ngabe iseZCC, uma kukhona izinto abazoziyeka le eBhayibhelini bathi abazenzi ngenxa yokuthi bona banesizathu sabo esingekho eBhayibhelini, labo bantu basuke bengasahambi ngezwi elilodwa. Izindaba zama-uniform azikho eBhayibhelini, azibalulekanga, ngokuba akusakhulunywa lizwi linye, sekukhulunywa uniform yinye. So lemhlabeni kunamaqembu ngamaqembu ngathi ezemidlalo noma ibhola, amaqembu ngamaqembu ngathi ipolitiki. Akukhulunywa lizwi linye. Ongiphe le ncwadi yakho futhi yesesibili yokuqala seKorinte sahluko 2 sukela ku verse 3 nakhona. Mina No, I'll start from verse 2, brother. ngokuba nganquma ukuthi angiyukwazi okunye phakathi kwenu kuphela uJesu Kristu. Thina sifuna ini? uJesu Kristu. Into esifunayo, sifuna uJesu Kristu kuphela, kunina. Nathi ukuthi simshumayele kunina. uJesu Kristu ngisho ngangithatha ngifake eZayoni ngizofika ngibavulele iBhayibheli ngibafaka uJesu. Uma bengenayo uJesu bonke bazogcwala uJesu. Abamamukelayo uJesu bayosindiswa. Ngangithatha ngifaka kwaShembe ngiyofika ngivule iBhayibheli ngibafaka uJesu. Ngimazi uShembe ngiyofika ngibanikele uJesu le kumele bamthole ukuze basindiswe. Ungithatha ungise Pentecostal ngiyobafaka uJesu nakhona. Ungangithatha ungibeke noma ikuphi lothanda ukungibeka khona. Ngizofike ngithile noJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ungise kumamuzi le. Nakhona ngiyofika nakhona ngidile noJesu. Amen. Hayi lo wabo ngifuna lo weBhayibheli. Hayi lo hlukanisiwe okhethiwe, lo wenze izinto ezithize ezinye engazenzi. Ngifuna lo Jesu lo weBhayibheli ophethe konke. Amen. Itheli incwadi. Lo obethelwe esiphambanweni. Lo wakonjani? Obethelwe esiphambanweni. Ngifuna lo obethelwe esiphambanweni. Mina ngangikini ngokobuthakathaka nangokwesaba nangokuthuthumela okukhulu, nokukhuluma kwami nokushumayela kwami akubanga ngamazwi okuhlakanipha ahungayo, amagama ahehayo, kepha kwaba ngesibonakaliso lokhu kungesibonakaliso sikamoya. Yabona ngoba yini siqhathanisa izinto zikamoya banike nesamandla ukuze ukukholwa kwenu kungemi ngokuhlakanipha kwabantu, kungami ngokuhlakanipha nezimfundiso zokucathula kwezwe. Ukuhlakanipha kwenu akufanele kuncike ngokwezimfundiso zokucathula kwezwe. Izithenye incwadi lapha incwadi yaFilipi sahluko 3 bengaphosisi ufuna uverse 1 bese uyabuya kule ncwadi le sizoqhubeka nayo because ngifuna siyilungise yonke lento le.
nina abantu anikwazi ukuqaphela ngiyohlezi ngikhomba nina ngoba yini senabalekela amabhayibheli senigqoka uniform nje kuphelela vele emasontweni sekumnandi ke emasontweni nje ukuthi kuyohlanganyelwa kunenkonzo yokuthi siyaphuma siyovakasha siyohlanganyela awubuze ukuthi bekufundwa ngisho ingane encane ayazi lutho usisi wakhona akazi lutho ubonakala ngani hayi kusiyanijaja siyantshela iqiniso usebandleni uthi lisindisiwe kephuluka ikhanda umuntu wesifazane usebandleni uthi lisindisiwe kepha usadweba amathathu emzimbeni wakho usebandleni uthi lisindisiwe kepha umfundisi wakho lo umphambi kwakho lezi zinto akafundisi ngazo zikhona eBhayibhelini nisabhizi nipende izinwele niyaluka amakhanda abantu besifazane bagqoka amabhlukwe yalalwana la ngaphakathi esontweni ikhishwe izisu bantu basindisiwe bakusho bathi thina singabasindisiweyo kusho abazalwane basezweni ngoba baphika imbhalo anifuni ukuvula amabhayibheli enu abafundisi benu banifundisa izinto enizozazi nina ngabo kuphela uma kuqhamuka mina ngifunda iBhayibheli ngiveza lembhalo mina ngishumayela ngesidala ngoba ninenjwayela ukukhohliswa ngoshukela wasesihogweni hayi le ndlela oshumayela yakudala iphi yamanje ile yamanga le yabafundisi benu haleluya ukuthi naye emasontweni kuyaphezulu guquka zikho abantu besifazane bafaka openge emlomeni bafaka amacici namawigi bathi basindisiwe abantu besifazane bamkuyipulpit bathi bashumayela eliphi ivangeli elivuna leso senzo ngokweBhayibheli noma ivesi yini ithini incwadi la elokugcina bazalwane bami thokozani enkosini yes ukunilobela khona lokho angikwanqeni kepha nina kuyanigcina xwayani izinja iBhayibheli amen iBhayibheli xwayani izinja nixwaye izisebenzi ezimbi abaholi xwayani abaholi bamanga baxwayeni iBhayibheli libabiza ngezinja iBhayibheli libiza abaholi bonke abafundisa imfundiso ephambene nokulunga bayizinja banomona basebenzela izisu zabo you understand ithi incwadi lapha kwincwadi yaseRoma incwadi yaseRoma sahluko 16 verse 17 ithi qaphelani labo ababanga ukwahlukana yizo lonto leyo ngiyanincenga bazalwane ukuba niqaphele ababanga ukwahlukana nokukhubekisa bephambene nesifundiso elisithole ngokamoya lalela kunabazalwane sibabhabhathisile baphuma bayohlala ka-YouTube babuya sebedungekile babuya abazalwane beze kumina bafuna ukuzongivumisa umuntu wesifazane angashumayeli kuphi into errong babuya abazalwane bazongitshela ukuthi bethi amaKristu kufanele abe nemali futhi kufanele sisebenze ukuthi lezi zinto lezi uNkulunkulu uzozehlisa ziqhamuke ezulwini lezi zinto esizisebenzisayo futhi ogqokiswa uNkulunkulu kuvele ezulwini bathi iBhayibheli lifakazelwa yilokho ngokuba abanjalo abayikhonzi inkosi yethu uKristu so kunabazalwane abahambe sababhabhathisa babuya sebezophikisana neBhayibheli bona basalizwa iBhayibheli sebezwa umoya oyingcwele kuphela kanti umoya oyingcwele simthola kanjani alisho alibona iBhayibheli elikhuluma ngomoya oyingcwele uma ukuthi sithi sikholwa umoya oyingcwele usihola ngezwi lakhe nje wanika abaprofeti wanika abapostoli bashiya nobufakazi silotshela lembhalo njengobufakazi kwezinto ekumele sizenze ukuze sithole umoya oyingcwele yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu lemibhalo le iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ukufundisa nokusola abazalwane abanye baphuma bayancimfa badinwa ngenxa ukuthi ke ngihlele eBhayibhelini angisuki
beza nezimfundiso abazithatha kwi-internet ezingekho eBhayibhelini ezingavunyelwa eBhayibheli. Abazalwane bafuna ukuzongivumisa ukuthi mina abanye abantu besifazane ayikho inkinga bangashumayela. Balobe bebuza yini umuntu wesifazane angayenza? Lana umuntu wesifazane ebhalwe yonke into ngayo eBhayibhelini. Uma ngase nje uzinike isikhathi ukuthi asihlale phansi sibheke ukuthi yini umuntu wesifazane angayenza. Yiziphi ezinye izinto abazenzayo? Ziningi izinto abangazenza ngaphandle kokuma kwe-pulpit. Awuvumelekile kusho iBhayibheli akusho mina. Niza kuNkulunkulu nje anifuna ukungoza amakhanda. Kunzima ngisho ukufasta, kunzima ngisho ukukhuleka. Ngifuna ukushumayela. Ngifuna ukushumayela. Yabona lento yokushumayela sengazi ukuthi ifana lento yokuthiwa into mengenisile umculo nobani ufuna uba umculi. Ufuna ukuba ufuna ukushaya isiginci yabona nje ukuthi kuphume umgqumelo waphuma ngapha kaZulu. Bonke abantu bakaZulu bonke bazofuna ufana umgqumelo kuzophuma amagcokama nakhona amanje. Wonke seba amagcokama. Same thing nalento yokufundisa ngeqiniso. Abantu bonke bazibona be-qualified noma befanele ukufundisa ngoJesu. Umfundisa kanjani uJesu omphikisayo? Lo ngitshela uzoma kanjani la uzoma la uzofundisa ngoJesu omphikisayo? Ufaka iwigi umuntu wesifazane. Uthi uthanda uJesu. Ufaka amaringi, uhloba ngemgexo nange-makeup. Ufaka ingubo eveza amahlombe ne-cleavage. Ufaka amabhlukwe uthi wena uyashumayela ngoJesu. Ufaka izinzipho ezingaka ezinde. Uthi ushumayela ngoJesu. Omuphi lo Jesu oshumayela ngaye? Awubuyele ngale leya ncwadi leya yamaRoma sahluko 2. No, incwadi yaseKorinte yokuqala sahluko 2. Ngifuna uqhubeke nayo. Bese sibuye siyongena lapha kule yesithathu. Siqhubeke nayo. Incwadi yokuqala kwabaseRoma isahluko sesibili verse lesithathu. Mina nganginani ngobuthakathaka nangokwesaba nangokuthuthumela okukhulu. Nokukhuluma kwami nokushumayela kwami akubanga ngamazwi okuhlakanipha ahungayo. Leli vayo leli alihambi ngokwenyama. Alisebenzi kanjalo. Njengoba sivula imbhalo sivulela abantu abafuna ukukholwa uNkulunkulu bahambe naye ngokuphelele. Sivulela abantu abafuna ukusindiswa bakholwe bahambe le ndlela yokungcwele ngokuphelele. Asishumayeleli ukuthi sincenga abantu ukuthi basithande noma bavume ukuthi thina siyakwazi ukushumayela. Yizwi likaNkulunkulu okumele ulazi. Njengoba sithi vula imbhalo sihlole ngokuba senzele ukuthi ekhambeni kwakho wena uhambe noNkulunkulu noma kuthiwa ngisekho emhlabeni mina noma ngabe kuthiwa ngikho phambi kwakho. Kepha uma uvula iBhayibheli uzwe uNkulunkulu ekhuluma nawe. Indaba ukuthi ningamuzwa uNkulunkulu ekhuluma nani ngokuba nigcwele izimfundiso zabantu. Nigcwele izimfundiso zabantu. So mekumele umoya ingcwele akhulume nawe. Umoya ingcwele akudingi ukuthi akhulume ngomfundisi kuphela. Umoya ingcwele ukwazi ukukhuluma nawe uma umazi ngezwi lakhe. Azambule kuwena. Kepha ngenxa yokungafuni unokunqena usathane uyakwazi ukufaka umoya wokunqena. Njengoba ethubela umfundisi wamanga kuwena, wenza ukuthi wena umqondo wakho ungakwazi ukubheka enye into ngaphandle komfundisi wakho. Khona abantu abavuka umoya oyingcwele uma ke benabafundisi babo kuphela. Ngenxa yokuthi umoya weqiniso awukho kuyena. Ugcwele umoya kamfundisi wakhe kuyena. So lento leyo yenza ukuthi wena ungezwa izwi elipheleleyo. Ufanele ufuna ukuzwa umfundisi wakho kuphela. So noma sekumele ufunde iBhayibheli ukuzwa lutho. Khona lezi zinto yokufunda iBhayibheli. Ufunde incwadi yaGenesis. Bese ufike lapha kusahluko 6. Sahluko 5. Sekuchazwa izinzalo kaAdam. Abantu bayeqa lo ncwadi leyo. Incwadi yamanyumero noma inumbers. Bese kufika lapha kuchazwa ngezindaba zokuthi amakhosi akaJuda noma amakhosi akaIsrael nezikhulu zakhona njalo okumele zikhiphe okuthize endlini yabapriest bachaze yonke into nenzalo futhi yakhona amagama akhona
bayayeka leyo ncwadi leyo. Bafuna le phathi le khona kuzoba khona amavesi lawa azobe ngazi ukuthi ayakhuluma nabo ngoba bagcwele lo mavesi. Uku-understanda uhambo nomoya ingcwele akukho. Ukuba lento yokuqonda ukuthi ubani lokukhulunywa ngaye mekukhulunywa ke ngoZorobabel. Ukhulunywa ngani mekukhulunywa ke ngoObedi. Ukhulunywa ngani mekukhulunywa ngoJesi. Ukhulunywa ngani mekukhulunywa ke ngoFaresi. Ubani uSethi. Lonto leyo kuzoba nzima ukuthi uyiqonde ngokuba awukho interested wena usethi unegugu lokuthi wathini uNkulunkulu. Wathini uNkulunkulu. Wena ufuna lezo zinto. Ukuze asho njalo uNkulunkulu kusuka kuphi na? Awuyazi lonto leyo. Wazi ukuthi nje imfeselo kanje ikhona eBhayibhelini. But mawuthi uyaqonda iBhayibheli kusuka kwincwadi yaAdam, incwadi yaGenesis ngiyaxolisa. Incwadi yaGenesis uNkulunkulu ukhuluma ngokudala komhlaba nomuntu engena esonweni, nomuntu uNkulunkulu afuna ukumbuyisela endleleni yakhe. Kusukela lapho umuntu engena esonweni uNkulunkulu uzama ukubuyisa umuntu esonweni. Uzubhubhisa umhlaba ngamanzi ngokuba ufuna ukubuyisa umuntu esonweni. Uzukhetha uAbraham ebantwini abangaka ngoba ufuna ufundisa abantu ukubabuyisela endleleni yakhe, abafundisa umthetho wakhe. Uze nje kufika uJesu Kristu, uNkulunkulu wenza umsebenzi ofanayo ukubuyisela abantu endleleni yakhe. uJesu uzuvuka ekufeni nje ngoba uNkulunkulu usaqhubeka ufuna ukukhombisa abantu ukuthi ningakwazi ukuphila ngale ndlela engifuna uma ngase nibukele nomuntu engimlethele. Abapostoli banikwa amandla avela ezulwini ukuhamba shumayela bakhulume ngoJesu oza kubuya ezokwahlulela abantu. uJesu ofile wavuka kwabafileyo. uJesu oseyinkosi manje. Kukhulunyisana ukuthi phendukani ezonweni zenu. Wozani nizohamba ngale ndlela ukuze nifane noJesu. iBhayibheli le. So amavesi aphakathi uma waqonda uNkulunkulu ekhuluma kwincwadi ezakhe, ekhuluma kwincwadi yamahubo, ekhuluma kwincwadi yamshumayeli, uyaqonda ukuthi uNkulunkulu ngempela ubhizi usivulela ukuhlakanipha kwakhe ukuthi abanjani abafunayo. Bese veza ngencwadi yamakhosi, incwadi yabahluleli, incwadi yaSamuel, uveza ukuthi abantu nje behamba naye benzeni. Ubasindise kangaka abantu bengafuni ukulalela. You understand esenika abaprofeti. Eniko Isaiah no Jeremiah ekhuluma ngokuthi abantu bakhe baphumile endleleni ufuna ukubabuyisela. Uzofika yena. Lezo zinto lezo zike eBhayibhelini uNkulunkulu ufuna sizazi ukuthi amandla akhe engakanani. So ukuhamba nomoya ingcwele kusho ukuthi wena uqonda izinto zakhe. Bafika abanye bazongibuza ngezinto abazicabangayo bengazazi eBhayibhelini. Ngimtshele ngento ekhona eBhayibhelini. Athi uyachaza ngithathe ngimuse kwiverse njalo ngithathe ngimuse kwiverse. Bese ngimbuza ukuthi lento oyithashayo noma lento oyikhulumayo noma lento oyichazayo ongikhombise ngeBhayibheli. Ayikho akanayo, akayazi, akalazi iBhayibheli. Imina ophenduka umuntu omubi ngathi manje mina ngiyamcindezela. Kepha uyena umuntu ophaphayo ufuna ukuhambela uNkulunkulu phambili ngezinto angazazi. Ayikho lento emoya ingcwele lokubisa umoya ingcwele ngomlomo ongenayo. Umoya ingcwele simamkela ngenhliziyo zethu ngezwi lakhe ekuyilona lisifundisa zonke izinto. Manje umoya ingcwele nifuna ukumazi ngomlomo ngoba nakunumuza ku-internet ka-YouTube wonke umuntu ubiza umoya ingcwele. Umoya ingcwele uthe kumina, umoya ingcwele uthe kumina. Noma into seyiphambene eBhayibheli ngoba egameni likamoya ingcwele uyayithatha. Usaphenduka isiwula. Uma nihamba ngezimfundiso zokucathula kwezwe. Anike. Nokushumayela kwami. Nokukhuluma kwami nokushumayela kwami. Akubanga ngamazwi okuhlakanipha ahungayo, kepha kwaba ngesibonakaliso sikamoya nesamandla, ukuze ukukhola kwenu kungemi ngokuhlakanipha kwabantu, kume ngamandla kaNkulunkulu. Kepha ukuhlakanipha sikukhuluma phakathi kwabahlakaniphileyo. Ukuhlakanipha sikhuluma phakathi. Ukuhlakanipha ngiyona into ozipha yona. Ukuhlakanipha ngiyona nje into ozipha yona. Ayikho into engazibonga ngayo ukuthi hayi mina ngibona ngikhuluma nje ngoba ngihlakaniphile ngugenius. No, mina akazi lutho. Angazi lutho. So lokhu uNkulunkulu akuvezayo kumina ngokuzithoba kwami kuyena ngokuthi ngavuma ukuthi uNkulunkulu ngicela ungifundise, ngicela ungivule ukuqonda, ngicela ungiphe ukuhlakanipha, ngicela ungifake ulwazi lwakho, ngicela ungigcwalise ngomoya wakho oyingcwele, ngicela ungifake amazwi alungile, ungifundise uNkulunkulu ubuwena khona ngizokwazi ngazi yena njengokuba yena ngimcelile.
Uma kukhona engakoqondi ngaye ngokuba ngakofinyelele kuleso sigaba ukuthi ngikwazi. Yonke into inama stages, inezigaba emngcweleni. Angeke wazi yonke into kanye kanye. Kuyacathulwa ingakho iBhayibheli likhuluma ngokuphuza ubisi uze ukwazi ukudla okupheleleyo. So abantu abaningi beqala bephuza ubisi usefuna ukugijima. Ungathi ingane izala isanda kuzalwa ingane usanda kusindiswa. Usanda kusindiswa, usanda kuzalwa ngokamoya. Ingane isanda kuzalwa, wawabona ingane isanda kuzalwa wena iveni isukumi ihambe ngeenyawo. Ingazange iziphathwe, inceliswe. Ingazange izifunzwe. Ingazange izihlale phansi iwe, isahleli hayi ukuthi mina ihleli phansi iwe. Usazomela ukuthi igaqe. Ifunde uma isame nangezinja ima nangodonga ima nangetafula. Izobe siqala ukuhamba ithatha ama step awu2 ihlale phansi iwe. Iyakhula. Yonke into inesigaba. Ngeke uthi ungeke ufike emngcweleni uvele uthi ungene nje bese emva kwaloko wena sokwazi yonke into. No. But umoya wemphakamo uyakwenza ukuthi ube naloyo ngqondo leyo. Ukuthi wena uma ufika emngcweleni ngenxa ukuthi usindiswa uJesu ngokwazi amavesi ambalwa okwewawezwa sozibona ukuthi wazi kakhulu. Bese kuthiwa chaza phela izinto zikama ukuthi hayi phela mina angako amoya ingcwele akako ukuthi angakobi nawo. Manje ufunani pho ezintweni ezikude nawe? Ufunani ezintweni ezikude nawe? Yabona iBhayibheli lithi fundani ukuthobeka. Fundani ukuthobeka. Nifunde ukuthobeka. Ebandleni likaKristu, ngikhuluma nje emabandleni wonke lawakhona. Iyona into eshaya abantu kakhulu ukuthobeka. Abantu bahloniphana ngezikhundla. Nalokuthi ke ubani usebenza kabani noma ubani uyini. Bacabanga ukuthi ukuthobeka yiloyo nto leyo. Abantu bacabanga ukuthi ukuthobeka ingoba naku uzothi kanje. Uthobekile ke bekhuluma lokecopha isisoka hayi no. Akubona ukuthobeka lo. Ukuthobeka kusho ukuqonda, usazi isikhathi sokukhuluma nesikhathi sokuthula, nesikhathi sokufunda, wamukele okumele ukufunde. Uma kukhona umuntu ongaphezulu kwakho efundisa noma ongaphambi kwakho ngokolwazi, wena ufunde. Awazi lutho ngithi. Into okumele uyenze wena ukuthi uthule ulalele, ubheke into eshiwoyo, uhlaziye. Khona uzokhula ngokuqonda. Uzomtshela ukuthi wena ufunda first year. Uhambe uyophikisana nomuntu ofunda etertiary. Uthi hayi phela ngiya esikoleni, hayi into ngitshela nami ngiyafunda ngihlale nje skin njengawe. Manje ilizinga lemfundiso alifani. Lo khona sekudala kadlula. Sengabe mina ngibuye ngizokukhathazela ulwazi, wena ufuna uzophikisana mina, ufuna uzongifaka ulwazi la ka first year. Umoya wokuthobeka kubazalwane emngcweleni awukho futhi kakhulukazi abantu besifazana ave benenkani. Iningi labo linenkani, le genge encane esanda kufika emngcweleni ave inenkani. Abafuna ukuthobeka. Abafuna ukuthobeka, abafana nabo banenkinga nabo ngokwabo. Babanjwe izinkanuko zakhona. iBhayibheli liyaqondisisa liyaveza kaningi liqondisa abantu besifazane ngenxa ya Eva. iBhayibheli liqondisa kakhulu abantu besifazane ngenxa ya Eva. Umthetho uphathiswe indoda emzini kaNkulunkulu. Ngokuba indoda iumfanekiso kaNkulunkulu, indoda iumfanekiso kaNkulunkulu. Nika incwadi yokuqala seKorinte sahluko 11 from verse 6. Ezinye izinto siyazikhuluma kube kungazi ukuthi siyalwa noma mhlambe thina siyancikisela noma siyaqindezela. Ingoba yabona into engisho ukuthi alifuni ukuthobeka ngokuba zikhona izinto ezikulungisayo ukuthi wazi indawo yakho, kepha wena ubhizi ufuna okungekhona kwakho nokungafanele wena. Ngenxa yokuthi ke ubuka kwabanye abantu abangezwa, abafaka umoya wokungezwa lawo sokungenile umoya wokungezwa. Anizwa. Nifuna ukuzwa abantu abaphambanisa izinto.
Uma siqondisa izinto asizwakali. Mawungeza umzali wakhe ekhaya kuyala. Ungezwa umzali wakho ekuyala ekhaya uzibona ukuthi uhlakaniphile noma wakho wena. Kanjalo nasemgcweleni uzofika ube nalowo ngqondo leyo. Mawukuthi ulalelile ekhaya namanje usalalela ekhaya. Kepha manje usunokukhanya okuKristu siyakwazi ukwahlukanisa okubi nokuhle. So uyakwenza okuright phambi komzali wakho nakushoyo kepha ungaphambene okuphambene nentando kaNkulunkulu yakwazi ukumchazela futhi ukuthi ngesizathu sokuthi nokuthi ma anginankinga kunokunye kepha lokhu ngeke ngikwazi ukwenza. Ngesizathu sokuthi nokuthi lokhu baba ngingakwenza kepha lokhu ngeke ngikwenze ngokuba ngalesizathu. Uyakwazi ukuthi uthi cha kunesizathu. Awufela ugoloze noma nje ushaya ngathi uyazi ubungezwe. Kepha iningi lenu lazi ukuthi ukuthobeka ukuzenza umuntu ongathi unamahloni ukuthi usimile into engekho ukuthi uyezwa kepha ungayenzi into. Itheni incwadi? Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko 11 sokuqala verse 5. Kepha ilona lo wesifazane osuke ekhuleka noma lo wesifazane uma eprofeta noma ekhuleka ikhanda lakhe lingagutshuzelwe uhlazisa ikhanda lakhe. Lalela uDebora kakaza Shumayele kwincwadi yabahluleli sahluko 4. uDebora akakaza zashumayele waye umprofetikazi. Umprofetikazi izwi la uNkulunkulu livela kuNkulunkulu linikwe yena. So ngesikhathi ethatha lo mbhemi lo enikwe yena uselikhohlwe igama lakhe. Awenikwe yena ukuthi akatshele yena ukuthi akahambe ayolo empini azangaze amtshele ukuthi ke amshumayeze lo muntu. Izwi leNkulunkulu ekhamba waprofeta. Nakwincwadi iTestament elisha kwincwadi yaLuka kuyavela incwadi yaLuka lo mama omdala lo eshonelwe naye indoda eseneminyaka u7. Naye lo mama lo uyavela waye umprofetikazi. Akaze azame ebandleni eShumayeli. But ngenxa yokungaqondi nokuthi niswele ulwazi nithatha imbhalo ngenxa ukuthi ke nifuna into ezobambelela kuyona. Yonke isikhathi esiningi bavele benze lento obona ukuthi ayinamsebenzi lento ngeke ukwazi ukuyichaza kwawena. Uyamazi umprofetikazi. Manje umprofetikazi umprofeti unezwi sekwenzeka kanjani ukuthi njalo ngesonto noma njalo wena umphathi kwabantu uyafundisa wena umprofetikazi. Ekubeni iBhayibheli lithi avumelekile ukuthi ume la umuntu wesifazane uzoshumayela. Angikhathali noma kuthiwa ugqoke ngendlela ehloniphekile noma kuthiwa umboza ikhanda. Lithi iBhayibheli hlala phansi avumelekile. Mawukuthi uhlulwa ukwenza lokho ngoba vele nikwazi ukuzithoba nihlulwe ukuthobela izwi likaNkulunkulu. Bekuyini mina? Uzumfundisi wakho kangcono ngoba uyakuvumela ukuthi uzoma la kwiPulpit ushumayela noma ebandleni okulona inyama la nizoshumayela. Ngoba lihamba ngeenkaluko zabantu baningi. Owesifazane uma eprofeta noma ekhuleka ikhanda lakhe lingagutshuzelwe. Uma engagozile ikhanda lakhe uyalihlazisa ikhanda lakhe. Ngokuba lokho kukunye uyafana lokho lokuthi ugundile uma engalimbozi ikhanda lakhe uma ezokhuleka. Asikhuluma indaba zewiki. Asikhuluma ukuhloba mzalwane khona into engayiqondi. Ukufaka iwiki akusho ukumboza ikhanda lakhe ukuthi wena ugubuzele. Kusho ukuthi uhlobile ngokungaphandle umehluko ilowo. You understand? Ngokuba manje wena ufake into ezohlobisa wena ukuze ubukeke ngendlela ethize. Sikhuluma thina ngokumboza ikhanda lakho ukufihla izinwele zakho ngeduku noma ngendwangu. Ngokuba uma wesifazane engakhubazele akagundwe. So uma ke ungafuni ukugubazela noma umboza ikhanda lakho ngesidwedwe uma uzokhuleka lithi iBhayibheli igunda. Uma kuyihlazo kowesifazane ukuba akubazele noma aphuce. So uma kuyihlazo Bryce wayifunde ngeke. Uma kuyihlazo kowesifazane ukuba agundwe noma aphuce akagubazele. Kepha uma kuyihlazo ukuthi umuntu wesifazane agunde ikhanda lakhe noma aphuce makamboze ikhanda lakhe mezokhuleka. Kuyihlazo ukuthi umuntu wesifazane agunde noma aphuce ikhanda lakhe. So uma enza kuNkulunkulu makamboze ikhanda lakhe izinwele zakhe ziyisembozo so bathini impacuka noma isikopho noma ikhanda lakho. Izinwele ziyisembozo ukubazela ukwembathisa izinwele zakho ngendwangu. Isembozo sekhanda lakho leli nje ubona ngundine nje uma ngeke izinwele zikhula zizomboza ikhanda lami.
umehluko lo. Amen. So kuyihlazo ukuthi umuntu wesifazane agunde ikhanda lakhe noma liphuce. Ngathana noma ufuna ukuphungula noma ufuna ukwenzani, awugundi umuntu wesifazane akagundi noma kuthi uholelwe indoda. Amen. Yes, Lord. Awugundi. Itheni? Hallelujah. Ngokuba nempela indoda ifanele. Ngokuba indoda impela ayifanele ukumboza ikhanda layo. Indoda yona ke uma izokhuleka uNkulunkulu noma izokhonza noma ishumayela noma iprofeta ayilimbozi ikhanda layo. Ungalimboza ikhanda lakho uma uzihambela kubanda leminyango noma uzihambela ugqoka ikepisi lakho kushisa. Futhi ke uma uzilile ukudla ke ngoba kukhuleka njalo indaba zokufaka isigqoko ngeke uloku usifaka njalo ngokuba isikhathi esiningi usemkhulekweni kwi-fasting uzile ukudla uyakhuleka. So ngeke usigqoke njalo isigqoko. Amen. Qhubeka. Ngokuba impela indoda ayifanele ukumboza ikhanda lokhu ingumfanekiso. Nayo ke into engifuna understand le ngifuna sifike khona. Indoda ayifanele ukuthi imboze ikhanda layo ngokuba iyini? Ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu. Indoda akufanele imboze ikhanda layo ngoba yini? Lokhu ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu. So bengithi mina ke umthetho unikwe indoda. iBhayibheli lithi indoda iwumfanekiso. Nodumo. Umfanekiso nodumo likabani? lukaNkulunkulu. Bese kuthini emva kwalokho? Kepha owesifazane. Kepha wena umuntu wesifazane. Kepha owesifazane. Uludumo lwendoda. Ngokuba indoda ayivelanga ayivelanga kowesifazane. Kepha owesifazane owavela endodeni. Go ahead. Ngoba indoda ayidalelwanga owesifazane. Kodwa owesifazane wadalelwa indoda. So uthi uNkulunkulu ngabona ukuthi uthi ke utheni uthi uNkulunkulu wayesebona ukuthi indoda kuhle ukuthi ibe yodwa. Ngiza kuyakhela umsizi. Ngiyakumakhela umsizi. So wakhelwe akwakhiwanga yena umsizi qala kwase kwakhiwa indoda ngemuva. Futhi ke indoda ayiphumanga kumsizi, umsizi waphuma endodeni. So uma ke ngifundisa kanje, ngifundisa wena ukuthi uqonde ukuthi uma uNkulunkulu ekuyalela ngezi kunesizathu ethi yenza into. Uma ethi lapha kwincwadi yokuqala kaTimothy noTimotheo sahluko 2 kusukela kuverse 9 kuze kufike kuverse 15. Ngifuna nje ukuthi uyiunderstand. Ngokunjalo nabesifazane. Izindaba ngokunjalo nabesifazane abagqoke izingubo ezifaneleyo. Injani ingubo efaneleyo? Hayi ingubo efanelayo. Ingubo efaneleyo. Bazihlobise. No, funda into ebhale phansi. Ingubo efaneleyo. Ingubo efaneleyo. Nothi ingubo efanelayo. Efaneleyo. Go ahead. Bazihlobise. Bese bezihlobisa ngokuhlonipha nokuqonda. Ungabi ngezinwele ezalukiweyo. Ungaluki izinwele zakho. Bazothi ke manje ufuna ukuthi ke ukuluka yini zakho? Ukuluka nje ungaluki. Sindisiwa ngithi. Amen. Awuziluki izinwele zakho. Angikhuluma extension nama wig lena wafakayo. Lokho sokukuthatha emoya kaSathane enzoyixhoma kuningi. Lokuhloba ngaphandle kokwempakamo ukuthi ufuna ukuzenza muhle ngeze. Baningi. Nangegolide ningafaki ubucwebe. Ningafaki ubucwebe amaringi, ama-chains, ama-clip, imigexo, amabhengele, amapharele lezo zinto ezihlobisa umzimba. Nangezambatho ezinemali eningi. Nokugqoka izimpahla ezibizayo, ukuthanda izimpahla ezibizayo. Kepha njengokufanele abesifazane abashoyo makuveze ukuthi wena uhamba indlela yobungcwele. Ugqoka kwakho nokuhloba kwakho makukhombise ukuhlonipheka. Kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi asigqokela uNkulunkulu. Sigqokela ukukhombisa ukuhlonipha nokusaba uNkulunkulu. Bahlobe ngemisebenzi emihle yokufunda ukuthi ke wenze izwi kaNkulunkulu. You understand ukuthi ithini iBhayibheli?
mabahlobe ngemisebenzi emihle. Abantu besifazane bamanje sebehlobe ngemlomo. Bakhuluma izinto ezingaphezulu kwabantu besifazane abantu bahamba noNkulunkulu. Bakhulumisa ngaphezulu, bakhulumisa kwabantu basezweni nangaphezulu kwabantu basezweni abantu abasindisiwe. Inkani usathana ifake kumakholwa. Iyehlula ngokuba bahlula izwi likaNkulunkulu. Imisebenzi yobungcwele seyivela kancane, into eseyivela kakhulu imisebenzi yokufuna ukuziphakamisa nomoya wemphakamo ogcwele kubantu besifazane nenkani. Manini owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. Manje yini ongangiblamela yona mina? Libe lisho iBhayibheli phambi kwakho. Lithi owesifazane makafunde ukuthobeka ngakho konke. Angikwazi ukulalela abakhwenyana benu. Angikwazi ukuthanda abakhwenyana benu. Angikwazi ukuhlonipha abakhwenyana benu. Awukwazi ukumele ukhulume ngomlomo wakho. Aninayo itiming yokwenza izinto. Anibalalelo mama bene emakhaya ngoba niqala nijole qala nilalela abangani benu basezweni. So mawusindisa uthi wamukela uJesu, khona omama basensindisweni kumele ubalalele. Amen. Abazokusiza ukuthi wena ube umntwana kaNkulunkulu ophelele ngenkambo. Nasemzini wakho khona uzokwazi ukuthi ke wena ube umfazi noma ube umama ezinganeni zakho. Hallelujah. Anifuni ukuthobeka. Anifuni ukufundiswa lokufunda. Uyalibeka umuntu wesilisa nawe uyalibeka. Ngempakamo. Hayi ngikhuluma ngendlela mina leyo ukuthi mhlambe abantu basenyameni ngikhuluma abantu abasindisiweyo. Ngendlela odadewethu nabanye omama abangakwazi ukuthobeka ngayo. Bethi basindisiwe. Ukusindiswa mzalwane kusho ukuthi usu understand impilo uKristu asabele yona. Ukuthobeka kusho ukuhlonipha. Inhlonipho uNkulunkulu uyayifuna. Uma ethi uyayikhulisa umntwana ngendlela efana khulu abeyiyo ukuze bese ekhulile ngeze ukuyishiya. Fundisa umntwana indlela elungile umzalwane. Niye ukuthekela ingane amafoni kakhulu nama video games nama games nempahla zokugqoka niziswenkisi. Zisweke ngaphandle kepha ngaphakathi zifile ngoba ziswenka zifuna ukufana nezwe. Ingane yakho ayibisahlonipha ngenxa ukuthi ke wena uyifundisa iqiniso. iBhayibheli lithi umntwana hlonipha uyihlo nonyoko ukuze ukuphila kwakho kwande. So ukuphila kwethu kwenthina inhla kuyancipha ngokuba asisabahlonipha abazali. Nabazali bethu abahloniphanga abazali babo. Nabazali babo abahloniphanga abazali babo. Yini abazange bahlonipha uNkulunkulu bonke. So lesiqalekiso lesikhubekiso sibambelele emndenini. So ngafuni ukuhlonipha. Ubona ingane yakhe ingakuhloniphi ngoba nawe uzange umhloniphe uNkulunkulu. Uba wamhlonipha uNkulunkulu uzofundisa ingane yakho izindlela zikaNkulunkulu. Uthanda kanjani leyo? Ubona amantombazane nje ejomba efuna ukuhamba yolala ngaphandle komshado ngokuba vele nasekhaya akekho uJesu. Emasontweni akekho uJesu. Khishwe izisu kuyalalwana kuyafeka. Ayikho into eyenziwa ngomthetho kaNkulunkulu. Kepha kuthiwa ibandla likaKristu. Abantu abafuna ukuthobela izwi likaNkulunkulu. Banike lencwadi. Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. Owesifazane makafunde ukuthula. Makafunde ukuthula. Uzofunda kanjani ukuthula ufuna ukuzomala kwi-pulpit? Uzofunda kanjani ukuthula ufuna ukuyoma emgaqweni ushumayela ivangeli uthi uyobani? Ubani ukuthumile? Kepha ngimvumele owesifazane ukuba afundise. Angimvumele abasifazane ukuba afundise kubhalwe phansi eBhayibhelini kepha ugogo wakho noma wakho nosisi wakho bamile lapha abantu bawo umama umfundisi bawo umama umphuthu bawo umama umprofeti bashumayela esontweni bafundisa amadoda khona aneke imilenze ubala nje adonsisa intshe ubala nje baloba bathi khameni umuntu wesifazane edlala ngabo ukuba banamgogodla bamadoda abuthaka. Ngeke ngivume mina ungangizonda ukukhulume kabi uthi ngenkani uyayinyanya indlela engishumayela ngayo
ngikhuluma iqiniso kusalayo inkinga yakho ukuthi wena ubheka mina iqiniso libalekele yilona likulindile Hallelujah. Hallelujah. ngeke uzungene ngabe ezulwini uzongena ngale nto engishoyo ibhole phansi ewesifazane ngimvumeli ukubafundise Nokuba abuse phezu kwendoda. mina nibuza abantu besifazane umuntu wesifazane akayazi abuse ngisho ekhaya soze kodwa lalela menginomfazi angabe umfazi wami yezwa lonto kepha ke kazangibuza soze angimcindezeli singabonisana ngezinto zasekhaya njengobaba nomama kepha umthetho wona ngeke azawuguqula kaNkulunkulu ngoba sihamba ngomthetho kaNkulunkulu bese ngasafuna ukuza umthetho kaNkulunkulu nami ngeke sangizwa uthi ayikho into engayenza ngayo ngokuba akeze uNkulunkulu umuntu bengeza uNkulunkulu mocaba ngamenzani wena lemhlabeni abantu bezwa izangoma bezwa abaprofeti bamanga bezwa izinyanga bezwa abantu abanemali bese kuziwa ngapha kuNkulunkulu ngoba bamboni bepha umthetho wakhe uqondile awujiki Hallelujah. nibalalele uNkulunkulu athula kubuwe nje ngesikhathi esifanele uyazi ukuthi usazophinda umbone usazokhazimula it's either uzophathwa esirhogweni noma uzophathwa esibhedlela noma uzophathwa ejele noma uzophathwa embhedeni ugula noma uzohlanya yapha egcina lizoguqa phambi kwakho uNkulunkulu ngoba ngisho izinhlanga yonke imphefumulo yakhe abantu bahlanya enyameni hayi kamoya ngaze ngizokuthiwa khona uhlanya ezulwini No. ngaze ngizwe hlobo bahlanya enyameni abantu ngoba ingqondo iyahamba umphefumulo usukuphila ngenxa yokuthanda izinto semhlabeni uNkulunkulu uyakwazi ukuthi adukise nangu wakwenza kuna black hairs lolo gama lelo lingahleli ngifila ukulibisa wakwenza umdlisa utshani kade busi iminyaka edla utshani wazwamila izinzipho ezini ngathi ezokhuza wavuka lapho wavuma ukuthi uNkulunkulu waka-Israyeli Hallelujah. ukhona uNkulunkulu kaIsrayeli wamkhonza wabhala incwadi wabhala nezinye izizwe ukuthi uNkulunkulu ukhona Hallelujah. so lento ongafuna ukuthobeka baningi abantu eBhayibhelini abavezwayo ababengafuna ukuthobeka uNkulunkulu abathobisa ngisho uFaro bayavezwa uJezebeli naye wadliwa izinja wasala izithende nezandla zakhe lezi ngesiprofethi sasisho uNkulunkulu umoya kaJezebeli usakhona lemhlabeni kubantu besifazane abaningi ubonakala ngani njengoba kuthiwa uJezebeli wayesezwa kuthiwa uJehu uyeza eJezreel wayesependa ubuso bakhe ngithi uJezebeli wayesemandleni nakho konke nemali ebusa ewumfazi wenkosi ezalwe ebukhosini so lamanga akhe nalenkohliso yakhe nalomoya wakhe wokulutha ofebe nokuthakatha wawukuyena so wayezama ukuthi akwenze ukuthi begqoke ngendlela ezokhanga izokwenza ukuthi abe nesithunzi sokuthi alaleleke ngoba yini uhlobe ngaphandle ingakho abophilwe lezakhe wazilungisa wayesependa ubuso bakhe ngoba yini befuna ukuzama ukuyenga indoda ukuze imlalele khona ezoyiyenga nakhona namanje lo moya uyabusa emabandleni kunzima ukuthi iphume imishado emngcweleni namhlanje ngenxa ukuthi abazali badayisa ngezingane zabo babheke iprofit kunzima ukuthi kuphume imishado namhlanje emngcweleni ngenxa ukuthi izingane zabantu besifazane nabantu besilisa nabo bagcwele ukukhohlakala bama player bangabadlali ungazi abadlali bani abantu besifazane ngaba nabo babhizi bagcwele umoya wenkani bafuna ukuhloba ngama-hips bafuna ukuhloba ngamabele bafuna ukuhloba ngemlomo baphende izipho bazibona bengama-silay queen noma ama-queen slayer ngaziphi izongani lo emngcweleni bangena emshadweni 6 months later sekuyadivorcwa yini akho Jesu akho Jesu nifuna abafazi ngoba nakuba nezinto ezinkulu nifuna abafazi ngoba nakuba nama-hips nifuna abafazi ngoba nakuba bomvu bamapentshisi awufuni wena umuntu olungenge emsebenzi kaNkulunkulu Yes, Lord. kunesisho esithi isakho noma isisho angazi epha sithi ikhiwane elihle ligcwala izibunge nawe umuntu wesifazane uthi nje awuyifuna indoda engeke ikwazi uku-afforda ngenxa ukuthi usuyisifebe usumahosha udayisa ngomzimba wakho uya-afford uyathengwa wena nenani
indoda yafanele ibe nemoto indoda yakho kufanele afunde e-university ethize ufuna ahambe ngemoto ufuna ahlale endaweni ethize wena umahosha wena ufuna ukuhamba uyozidayisa wena ngokuba yini ufuna ukuhlomulisa abazali bakho uJesu akekho angikhathanda uma kuthiwa ke nihlangana kangaki uma ningahambi ngale ncwadi le lokho lwena lukho Amen. ayikho into edlule njengomuntu ongiphele incwadi ezaga bright ngifuna uunderstand lento engizoyifunda ivesi elilodwa ngeke ngifunda amavesi amaningi ngifuna ngiphi ivesi elilodwa incwadi ezaga sahluko 31 ngifuna nje uvesi 10 phela ngifundele wona bese uyabuya uzovala le ncwadi le yaTimotheo bese siyavala Ngubani othola umfazi okhutheleyo na? Hallelujah. Ngubani ongathola umfazi okhutheleyo na? Ngokuba inani lakhe lidlula kakhulu amarubi. umfazi nje okhutheleyo ubalo ongamthola ngoba inani indlela abiza ngayo you understand ukuthi ubuhle bomuntu wesifazane okhutheleyo ngekwesenzo kuyinto emvela kancane uyinani kuyinto engasatholakali namhlanje Among 1,000 men. Hallelujah. so mina mengikufundisa nje kusuke ngithi nawe ezihlole ukuze uma unenkinga uzobuza ukuthi manje umuntu wesifazane ufuna siphathe kanjani bese sishone eBhayibhelini ngikukhombisa uzobe sowupractice lokho sowucela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngicela ungenze ngihlobe ngobuhle bakho Yes, Lord. Yes, Lord. njengosara usara kuthiwa wayekhonza kanjalo abantu bakudala umama bakudala babekhonza Yes, kanjalo Lord. oqala unginike le ncwadi yaTimotheo bese emva kwalokho usuyivala lapha kaPeter Incwadi yokuqala kuTimotheo isahluko sesibili verse 12. Kepha ngimvumelo wesifazane ukuba afundise nokuba abuse phezulu kwendoda. Kodwa makazithulele. Ngokuba uAdamu wabunjwa kuqala. ngokuba yini uAdamu wabunjwa kuqala. so yini wena ezobona ukuthi mina ngicindezela abantu besifazane mina uqobo lwami noma uthi nginabantu besifazane ngoba ngishinto ebhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi wena uvumelekile ukuthi ubuse indoda ukuthi wena uvumelekile ukuthi ufundise indoda akusho mina kusho iBhayibheli enye incwadi engifakazela Amen. yini eyenza ukuthi umuntu wesifazane angakwazi ukufundisa bese ithi ngoba uAdamu wadala kuqala kwasekwenzakalani Amen. Hallelujah. incwadi bright yaTimotheo wathi uyifunda manje bright come on Ngokuba uAdamu wabunjwa kuqala emva kwalokhu Eva. emva kwalokho uEva Futhi uAdamu kakhohliswana. ubani wakhohliswa Kepha kepha owesifazane wathi ekhohlisiwe. wathi enjani Ekhohlisiwe. ingakho namanje Waphambuka. nisafuna ukugqoka nihlobe ngaphandle ngoba nikhohlisiwe usathana utshela ukuthi unenze nizitshele ukuthi nibahle ngaphandle nigqokela ukuhloba ngaphandle izinzipho ezinde ezifaka upende izinzipho zokufakelwa inkohliso leyo Yes, Lord. amashiya okupendwa inkohliso leyo izinkophe zokufakelwa inkohliso leyo amazinyo okufakelwa inkohliso leyo amacici inkohliso izinwele nokuluka inkohliso leyo amabhlukwe athathe lwagqokayo inkohliso leyo izikete ezimfishane elizigqokayo inkohliso leyo usathana ukutshela ukuthi ungabe uzoshumayeza amadoda inkohliso leyo Lord Jesus. Yes, Lord. inkohliso leyo Amen. ayike asikudlula angikudluli lapho mina Waphambuka. Wesifazane waphambuka emva kokukhohliswa so iBhayibheli liyaqondisa kakhulu ngiyakuyela ngokuba isono sangena ngaye umuntu wesifazane emhlabeni isono sangena ngomuntu wesifazane Yes, emhlabeni Lord. uyena walalela usathane kuqala Amen. isinqumo wasithatha yedwa ukudla emthini ongathiwa ngadliwa Yes, Lord. ngaphambi kokuthi amimblame umuntu wesifazane but ngiyakutshela ukuthi uma ngase wenze lokho okubhalwe iBhayibheli ufunda ukuthobeka uyokwazi ukuthi ujabulise uNkulunkulu ngokuthi wena uzwe izwi lakhe wathobeka nanokuthola nje ukuthi isono singene ngawo so uzoqala njalo uzihlole Yes, Lord Jesus. ukuthi wena ngabe ekhambeni kwakho uyamjabulisa uNkulunkulu awujabulisi mina ayikho into ongenzela yona mina nami ngifana ukusebenzela uNkulunkulu noma ungibone ngimi la ngenza umsebenzi wakhe onginikeke le ncwadi lelo ntuzana le ya uqala kaPetro sahluko 3 Amen. suwela kuverse ngifuna uverse 3 Ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle okokwaluka izinwele
nokokufaka igolide noma kokugqoka izingubo, kepha makube ngumuntu osithekileyo Ngakube umuntu osithekileyo wenhliziyo ohloba ngokungabhubhiyo ohloba ngokungabhubhiyo, komoya omnene umoya ongcwele, onokuthula umoya nokuthula. oyigugu Into phambi leyo uNkulunkulu ayifunayo. kukaNkulunkulu. Sisi wami, mawami, gogo, uNkulunkulu ufuna wena uthobeke. Le ndaba zenu zenkani uNkulunkulu akayifuni. Ngoba lo nto iyanivimbezela ekutheni namukele umoya ingcwele. Baningi. Ngokuba kade babezihlobisa kanjalo So into ekhona abesifazane eBhayibhelini ukuthi kudala abantu besifazane babezihlobisa kanje. abangcwele Abanjani? Yes. abamethembayo uNkulunkulu. Uma uthemba uNkulunkulu mzalwane uzokwenza lokho okushiwo yizwi. Ngeke uthembe umfundisi wakho nemfundiso zakhe ezikhohlisa ezigcwalisa inkanuko. Manje nina nikholwa izinto ezisho abafundisi, nigcwele umoya wabafundisi ngaphezulu komoya kaNkulunkulu. Animethembi uNkulunkulu. Izwi lakhe liphambi kwenu kepha animethembi. Lize lithi iBhayibheli kwincwadi yokuqala uSikhonisa hloko 14 verse 34. Ngifuna understand le nto le. Sengiyavala. Abesifazane mabathule emabandleni Okay. ngokuba kabavunyelwe ukuba bakhulume, Okay. kepha mabazithobe Mabazinjani? njengokuba Njengokuba usho njalo njalo umthetho. Uwona umthetho, kusho umthetho kubhalwe phansi eBhayibhelini. Amen. Kubhalwe phansi umthetho lento le. Yes, Lord. Umthetho, lento yomthetho lento le. Yes, Lord. Mina ngikwazi ukuzincengela mina. Serious, angikwazi not ukuthi mhlawumbe lento ngisho ngibala ngithi ngiyashumayela kuphela. Sitano sama ngikwazi ukuzincengela. Yini uma uzincengela ujwayele vele uncikuselwa. Yes, Lord. Ngine sowenza izinto engafanele ngabe uyazenza ngenxa ukuthi uyancikuselwa. Angikwazi ukuzincengela. Ngiyakwazi ukuncenga. Kepha ukuzincengela ukuze ngijabulise umuntu ngeke ngikwazi. Kepha ukuncenga ukuze kube khona ukulunga. Ngiyakwazi ukwenza lokho. Futhi kufanele ngikwenze lokho. Kepha ukuzincengela ukuphuma endleleni efanele uhambe ngale ndlela umuntu afuna ngayo ukuze kwenzeke lento ayifunayo kuyena ijabulisa yena. Wena so uyacompromise ngelinye igama. So mayithi incwadi kusho njalo umthetho bese ishile emva kwalokho. Kepha uma kukhona afuna ukukufunda, uma bethanda ukufunda utho, uma ethanda ukufunda utho, mababuze emadodeni abo emakhaya. manje ungitshela kanjani ukuthi abantu besifazana abangaka kuthiwa bayashumayela? Ngokuba kuyihlazo Kuyihlazo. ukuba owesifazane akhulume ebandleni. Manje ngiyafisa ukwazi mina ukuthi nina abazalwane angithi niyakholwa. Angikwazi ukuthi mina ngingihamba la ngikhulume into engekho eBhayibhelini ngibe ngithi ngishumela ngoJesu. Ungangizonda ungabaleka kepha ngeke uze ucashe ndawo ngoba umhlaba kaNkulunkulu ugcwala inkazimulo yakhe igcwalisa umhlaba wonke. So manje izwi lakhe limila lijiki ungahamba uzama ukubalekela uqedwe umhlaba ungangena amabandla wonke washintsha uzohamba uyongena kwaMuslim uphinde uyongena kaShembe ubona kufuna izikhundla ukuthi wenze lento lefisayo uthi ngokubalekela amaKristu ngoba lo mthetho oqinile futhi aqindezela abantu besifazane wena usagcwele umoya kaJezebel ugcwele lo moya wabamba uEva Amen. Amen. wenkohliso ingakho ufuna ukuhamba uzifaka nje uzifaka angimix nalutho lelizwi limile lodwa. Hallelujah. It's either uzokwenza noma uzophuma uhambe. Amen. Alishintshe lezwi le lizolungisa lo muntu ongaphakathi kwelo lenkani oholwa inkani ngosika Satan. Bona bonke abantu abafuna ukuphenduka beze uNkulunkulu umbhali ibhalwe phansi banika incwadi yezenzo sahloko 2 verse 38. Bonke abantu abafuna ukwenza intando kaNkulunkulu. uPetro wayesethi, Wathini? phendukani, Phendukani. iloyo naloyo abhaphathizwe Yes. egameni likaJesu Kristu. Go ahead. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, Yes. khona niyakwamukeliswa, Isiphiwo sika moya oyingcwele. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, Lisindiseni kulesizukulwane lesi esiphambeneyo. zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. So bonke abantu abafuna ukusindisa nabantu bonke
abafuna ukubhaphathizwa egameni likaJesu Kristu sebezwile imfundiso ephilileyo eqhamuka phansi eBhayibhelini ngezilokotho ezinhle zasezulwini baza kusithinta kumniningwane oyibonayo kwi-screen noma ke email address yakusibhalela nakhona futhi ukuze ukwazi ukuthi ubhaphathizwe egameni likaJesu Kristu njengokusho kwembhalo. Nalabo abanembuzo baya kusithumelela futhi ku-WhatsApp noma ke kwi-email address. uNkulunkulu uzakuyenza indlela ukuthi ningene emanzini nikwazi futhi nokuphenduleka imibuzo laba nembuzo. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi yasenzele sona ukuba sikwazi ukufinyelela eqinisweni lonke. Aqhubeka asigcine ngomusa wakhe asibekele ukuze sipheleliswe kuye sihambe ngezwi lakhe njengokusho kwembhalo. Sicela usifele umkhuleko. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga uNkulunkulu namandla ukuthi imbazo ibekiwe Nkosi empandeni yemithi. Siyacela uNkulunkulu namandla izwi lakho eliyimbazo Nkosi malishaye likhiphe Nkosi yonke insila elingumlilo uNkulunkulu namandla lihangule zonke imfundiso zamadimoni. Siyabonga uNkulunkulu namandla kuba wena uyisibani uyakhanya njengamanje kuyo zonke izingqondo zethu. Siyaqalekisa yonke imoya yamadimoni Nkosi edala ukuthi indlebe zethu zingalizwi izwi lakho ngegama lenkosi uJesu Kristu. Siyacela Moya Ngcwele ukuba ukhazimulise empilweni zethu, ulungisise umuntu kaNkulunkulu lo ngaphakathi kuleli dokodo eliyinyama yethu Nkosi, odingeka epheleleyo engcwele kuyo yonke inkambo yakhe ngobungcwele kuKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Thatha udumo namanje uNkulunkulu esihlalweni sakho sobukhosi ngegama lenkosi uJesu Kristu manje naphakade. Amen.